Sanibonani guys, igama nginqobile ngiphathela amazibela eInimba ngomhla ka-3 August. Guys, namanje-ke uSydney usathukuthela uganunabo ngalento le eyenziwe uLwandle ukuthi ahambe aye eCosalatech. Uyayibuza iphendula ukuthi leya ngane ibifuna nivele eCosalatech ibisebenzela iZondo Technologies. Uthe ngena nje uLwandle phuma kuyojoga, angazi noma besekhohliwe ubhuti ukuthi unecala kubo ngoba bekade smile nje kungathi akwenzakalanga lutho. Wambiza uSydney wathi, "Woza la wena mfana, woza la." Uthe sondela nje uLwandle wathi, "Ongitshela, ngifuna ukwazi ukuthi yini lekuhlanganisa neCosalatech wena. Yini leni iplanayo neCosalatech wena? Uma wathi ungitshelile ukuthi wena kunamadili eniwenzayo lapha noLazarus, ngikutshela ke manje ukuthi yimaphi lawo madili." Guys, ubelake kugwajazile uLwandle engakwazi nanokuphenduka, eqhunsula amehlo guys. Kwaze kwafika uma wakhe-ke to his rescue. Wakhuza, "Mthiyane, hayi, yekingane." Guys, sekusuka lapho wahlala phansi futhi uSydney wabona ukuthi no man, ngeke ukuthi uLazarus angafuna ukwenza i-deal noLwandle nge-Afribiz nje kuphela, iclient nje eyodwa, kukhona into enkulu ngaphezulu kwale. Wahlala phansi nonkosikazi wakho wamtshela ukuthi, "Yabo nkosikazi, ungibuza ungiphala ulimi. Le ngane kukhona into emthembise yona uLazarus." Wathi, "Unkosikazi ukhuluma ngani?" Wathi, "Yabona uLazarus ngiyamazi, bengeke nje afuna ukuhlala phansi noLwandle ngenxa nje ye-Afribiz kuphela, iclient umkhize kuphela, kukhona into engaphezulu kwaleyo." Wathi, "Uqonda ukuthini?" Wathi, "Khumbula ukuthi mina ngisanda ukunikeza uLwandle ama-shares 20%. Lazarus ufuna i-piece of my empire." Hayi, kuthe kusanjalo beqhamuka uLwandle. Wathi, "WeLwandle, awungitshele wena yini le ubufuna ukumthembisa yona uLazarus? Ngabe umnikezile nama-shares ami uLazarus?" Hayi bo, wangaphika ubhuti omncane. Wathi, "Khuluma nami, ngitshele mani ngiphendula." Wabekhipha ibhande, waliqaqa ibhande la esinqeni. Cabanga uzoshaya indoda endala kangaka ngebhande. Kodwa uSydney umane wangabaleka guys, nhlobo uLwandle ebona kahle ukuthi nje lelo bhande kuzoba imivimbo emibili emithathu vele angeke aze azobuze ngisho ubuhlungu njengoba yena wabhonywa abantu balapha ejele, libe liyini ibhande. Wathi, "Uzokhuluma namhlanje." Again uMakaLwandle came to his rescue, wakhuza. Wathi, "Uyayitotosa wena lengane yakho, ngiyakubona uyayitotosa lengane." Wabephuma edluthazela guys uSydney, kanti njengoba edluthazela nje uqonde ngqo kuLazarus la ekhona, ufuna ukumconfront ngale ndaba le yama-shares. Hhayi-ke umndeni wako Ngcukana ubukade usabuya lapho osuthwini phela njengoba kade kunomcimbi omkhulu ka-Azande. Bathe bengakahlali ngisho ukuhlala phansi bengakasekulishi kwabe kufika inokho erough esicabheni. Hayi bo, ubani loyo? Athi Lazarus, "Let me go check." Azivula isicabha. Methi, "Ho, Mr. Zondo, lapha kushongo nanokuthi come in uyingenele." Wathi, "Sidinga ukukhuluma thina njengamadoda." Hayi bo. Lapho Lazarus umane yabo ukushaya lesi smile lesi yabo esingakhombisi kodwa uthi smile but smile. Ubona kahle ukuthi umthinte la kubuhlungu kakhona ngampela uSydney this time around, like umthinte la kuzwela khona. Yarra guys, hayi akupheli-ke lapho uZethu ugcine decide ukuhamba lapha kaMabandla abuyele ekhaya kubo ukuze akwazi ukukipita kahle noXolani. Bathe nje besakhadilisha kwabe kufika umuntu lapha endlini, wathi uyo-check uXolani. Hayi bo, udadewabo kaZethu lo kuhlezi kuthiwa lahla abantwana wabaleka, igama lakhe uThokozile. Thokozile-ke guys, uyambona nje lo girl ukuthi hayi cha, hayi akabambeki. Uyafika-ke lo sisi lokuthuka uThokozile, uyafika lapha endlini, uhleka uZethu ukuthi uPreggy, ujika lapho uthi, "Hayi bo wena, ubani manje lo?" Asho, "nguXolani Mabandla." "Hawu, nawo wakaMabandla and ubaby daddy lo ongasekho emhlabeni wakaMabandla, nawe futhi nomngane kuthiwa uqhawe Mabandla, like uyabathanda kaMabandla So nje uyambona ukuthi unothi lo sisi lo." Ahambe uXolani abashiye bobawu-2. uZethu-ke ufuna ukwazi ukuthi ubuyelani. Uyasho ukuthi, "Hhayi, ngiyanikhumbula nje uphuma." Athi, "Uma uhambile useNatal." Uthi, "Oh, abantwana bona." Uthi, "Baphi bona labo abalahla?" Ufuna nje uma kube uyena ondla iy'ngane zakho ondlela wena, why wena ungabanakekela abantwana cause bazalwa wena? Hhayi, lo girl kubonakala nje ukuthi akanasikhathi. Kunalapho usafuna ukuthi enze more chaos njengoba esazi ukuthi uma wakhe akekho endlini. Guys, to tell you ukuthi usiplane i-party in just a few minutes. Hhayi kuthe nje uZethu esathiwe kuma-shops uyabuya
kuyadanswa endlini, umane nje wenza iphathi ngokuphazima kwesihloko girl, uyagroova ugirl, uphuza utshwala nabangani bakhe. Yeye kuphenduke i-clubhouse laphaya emzini-ke wakubo zethu. Zethu Themethi, kwenzakalani lana? Ngithi kwenzakalani lana? Hhayi, bamshaya nge-silence treatment. Kubonakala nje ukuthi hhayi ugirl, hhayi ngoba nakhe ebuyile ekhaya uzomosha. Asithembe-ke ukuthi mawakhe-ke uzoshesha abuye ngoba uyena ongathi ukwazi ukuqondisa kahle igogwela leya ngane ekuthiwa uthokozile. Njengoba nje uzethe ekhulelwe, eyi wabona nje ngisho ebuza ukuthi kwenzakalani, ngathi uphelelwe umoya, ngathi uzoteta manje nje ugirl. Nalesi stress nje senze ukuthi heyi engathi angasikwa manje nje ugirl. Bese ehlushwa ngisho nama-cramps nje esithubeni, kubonakala ukuthi hayi cha, impela kukhulu okumcindezele, u-under pressure ngendlela emangalisayo. And nokubuya-ke kukathokozile kwenza izinto zibe worse than good. Guys, kuphela lapho-ke ku-Inimba okwanamhlanje. Ningakhohlwa-ke ukulandela nesiqephu esilandelayo ngosuku olulandelayo. Ningakhohlwa nokusubscribe and like and comment. Until next time, bye.